podcast affirmation uyazi sibuyile siyagijima. Podcast affirmation iyona podcast ekhula ngesivilini. Siyajabula ukuthi sibuyile sinawe lapha ekhaya. Kusasho ukuthi lapha ekhaya ngithi lapha ku-smartphone yakho, lapha ekhaya, lapha emsebenzini. Siyabingelela igama uSizwe Blose. Namhlanje sivakashelwe inkunzi madoda athi ngihlonipha kakhulu laphana yasempangeni, but uzositshela yena kakhulu ngaye ngoba indoda le eyaziwa empangeni. Yabona uvamise ukuba kwi-audience yena uba se-stage and wenza show ngeke ungamboni ngaso sonke isikhathi uyabonakala. Jabulani Matshana. Ngibonge kakhulu Sizwe Blose mfethu, ngibonge kwi-podcast affirmation engiyethuba and nendlela professional ngakhona kusami. Ngiyabonga kakhulu kuyintokozo mina ukuthi ngibelana namhlanje. Sibonga nithi ukuthi sivakashele wena ubani ongithanda ukuba sendaweni eyodwa noJabulani osuka empangeni. Usuka kuphi uJabulani? Ngiwasematshane, ngizalwe ematshane, ngisuka ematshane empangeni. Mangikhuluma ngempangeni sikhuluma ngeRichards Bay empangeni, sikhuluma ngomhlathuzo, sikhuluma ngekingcetshwayo. Kingcetshwayo kuyidistrict ephethwe lapha ubabuntuli efaka ngaphansi kuyona omasipala aba-5 okuyinkandla, umlalazo, kumthonjanini, okuyumhlathuzo mase kuba umfolosi. Ngaphansi kwenkandla. Mina ngaphansi komela lapha uNgwezi umhlathuzo. Oh, ayino indaba ezimnandi lezo. Efuthi nomhlathuzo uthuthuka kakhulu, uthuthuka ngesivinini. Kodwa nje ngisenenkinga ngama-truck avela lapha kalandelane lapha. But anyway, one day ayocela ilungile indaba yama-truck mhlawumbe sabuyela ey'timeni maguzu. Uyakhumbula into yakuthiwa amaguzu? Yes. Akhona namaguzu. Ngicabanga ukuthi kodwa i-government isalwisana naleyo nto leyo because leyo nto ibanga i-traffic kakhulu kodwa basayilwisa. Hope izohamba iphele. Asithembe lana sikhuluma noJabulani. Jabulani isibongo sakho kawusisho. Beka ukuthi isibongo sakho wakaBatshana. No, isibongo sami ngakaShandu. Igama uJabulani indawo eMatshane. Ngisho ngani ukuthi uJabulani Shandu eMatshane. Imvamisa abantu mase beqala mhlambe bevele ebantwini abayivezi indawo labasoboka khona. Uthi esuka umuntu ngaseDurban or ngaseJoburg akasasho la isuka khona ngoba ukubayi lapha eMatshana kukhuthaza ingane esakhulu ukuthi noma ungaba kuphi ayikho into engeke yenzeke. Into ayizo indawo yenzo wena. So asimotivate ingane esakhulu ukuthi kuyo yonke into oyenzayo akubalekile ukuthi ukuphi. That is why today kunabantu bakonkandla kuthiwa president. Yingakho namhlanje kunomeya basonkandla endaweni ezidelelekile. Kodwa basiphethe. Yebo. So indaba isho lutho kokubalekile ukuthi ukhuthale into ozenzayo wena. Indaba yaseMatshane idelelekile. Yayideleleka kakhulu before because ngodlami nje kwakubulawana kakhulu eMatshane. Kwaduma ukuthi negebengu all that. Kodwa kwahamba sengengijabule nje mangihlala nabantu kompakeni Richards Bay. Bejabula kanjani eMatshane usiyabonga. Asabuzwa kuthiwa egebengweni mahlangana. Sekuthiwa uyamazi ujabula kanjani eMatshane. DJ Epikelo wakuphi yena? WaseMatshane. Hayawando. Hayibo. Yes. Na Matshane incinyane. Matshane imincinyane iphethwe ePikelo, iphethwe Jabulani Shandu Matshane. Nobheka umchunu. Nobheka umchunu, nobheka Dludla. Ubheka Dludla onesikole, umuntu omnyama oba nesikole oqala eGoli private school. Osuke eMatshane une private school eGoli. Ngiyamkhumbula senza naye political science lapha ngo ekopela kumina. Ekopela kwena. Kodwa ke namhlanje uphethe isikole. Uphethe isikole private la qasha khona uthisha, aholela khona uthisha from uthisha kuya umsebenzi lapha security pants. Siphethe umuntu omnyama. Esikukhuthazayo kwi-government yethu emnyama ukuthi imvamisa isupport izinto eziza nabantu abamnyama. Masibuka aba-podcast affirmation nje yazi ngibuka njalo abantu bemukela bengena. Into engifike ngigeze tu ukuthi abantu abamnyama izinto enjengale asisupport 100% yes. Kuhleke uDr. Aluza lapha Thandi kade eyongishaya yongifahlaza amathambo nje. Hayi ngoba ngigula kodwa nje ngithi angizenze nje yabo. Uthi akuvamisile ukuthi ngithi uthi uyagula nangiguli ngizosupporta nje business ngoba udokotela omnyama wakithi awungenze nje udokotela wakithi ngizosupporta because abantu abamnyama bakwazi ukusupport izinto zabantu abamnyama instead bayibika izici
bafuna amaphutha Yeah. yabo nje siyayibuka nayo podcast next time uzozwa akwenzeka iphutha elilodwa yokwazona ingane encane yes abantu bamnyama lo I think into efanele idlule kuyona manje sesisebenze kakhulu ukuthi singalesi stick entweni kanjalo. Ngicabanga ukuthi umJ ushaya ipoint elibalekile. But umJ ngihlele ngikwazi njengo MC, ngikwazi njengo umculi, ngikwazi njengani futhi njengo somabhizinisi, actor, organizer ama shows laphana iJabulani tournament laphana khona eMatshana. I think we are applaud backing empela kwe community. But uba nomJ bozochazela nje umuntu ongamazi okanye ngibone no Big Zulu ngazi noma usuke wenzani nabo ma video no Khuzani yabona ngizegcina ngidideka ukuthi but who's this guy? Entertainment uJabulani Shandu Umphathi une company ebizwa Jabulani Shandu Umphathi production whereby uJabulani Shandu uyasebenzisana kakhulu nomasipala so umasipala wenikathi uyamqhasha uJabulani mase uyamtshela ukuthi ufuna abaculi abangaka so mina ubudlelwane bami so uqasha umasipala wenkathi kuphela yini no mina I'm not a politician cha ngizothi umasipala wenkathi uyaqasha angisho ukuthi wenkathi ngithothi umasipala uyangiqhasha Sekudidekile ngoba akithi phela ukhulume ngomeya uNgwezi uyena ngona njengamanje omhlathuzi Thamintu ku district bayase ngitshathe mhlawumbe uthi wena uqashwa umasipala benkatha kuphela no ngisebenzisana kanjani nomasipala manje uthi let's take nama road shows nangifakile la sebeyasho kubafuna abaculi abanje mina yiwebha ngenza ubuhlobo nabaculi njalo kanjalo nabaculi okhuzana sesijwayelana kakhulu bangamama uBig Zulu kesijwayelana kakhulu naye entweni nganga ukuthi ngelanga mhlawumbe uyongezwa ngishaya ingoma naye wayazi ukuthi ungani wakho kakhulu ngasho amfanele manje uMatshana kade nginaye nje bengiphekezelene kwi-event ye-EFF yes bengasebenzi mina kodwa bengiphekezelene wathi mJ yasambe sekhona ngaya ke nami because I'm an artist ngisebenza nabo bonke osopolitiki ngisebenza nekathi ngisebenza ne-ANC I think usuke lapho ngabona usuke aqemba futhi kwi-ANC bukhona lapha hayi bengekho aqemba so uJabulani Shandu Umphathi udila ngezinto enjengana mase ephinde uJabulani Shandu Umphathi NPO edila ngekole i-tournament ngenza i-tournament ekole lapha ngakithi ezo16 so mangenza le tournament umhlathuzi unakho ungixhasa lokho nje last year ngibonga kakhulu bengiqala kakhulu uthola support ku King Cetshwayo lokho ngaqala i-tournament yami ngaze ngithola support ngiyangiqamba manje kodwa uNtuli kwazela ukufaka uthili ngiyabonga lokho man yes man so uNtuli ngathi uqelile lapha kubantu ya kakhulu ngibe nama meeting nje u2 nayo kodwa sikhuluma ngokuzwana umuntu kahle ofuze ngabo ethi hey Jabulani asingene yakho ngoba wena besikubona usebenza nobani kakhulu yabo so umuntu ngiyangithatha ngokuthi uyayiqonda ipolitiki uthi yini yabo uyaqonda futhi artist umsebenzi weartist liyini ngoba kubalekile lezo zinto lezo osopolitiki abayidlali indaba yabo osopolitiki nathi usingama artist sina singama artist singena ngasho ukuthiwa kukuphi umsebenzi wethu lo ngoba abantu ujabulisa wonke umuntu emphakathini yes uJabulani Shandu umsebenzi kaJabulani Shandu usakhuluma ngoJabulani Shandu there is why ke noma ngikhohlunyaka kunesikole kuthiwa izipho zonke empangeni ngaya nje khona ngaqonda ukuhlona kusenqo ngihamba nomlozana basakhela ngokuthini igama ibrand Jabulani bathi hayi Jabulani ngoba wena hayi awusithole incwadi enkosi ke bakwazi ukuthi bakhele leso sikole ama class awu3 akhona manje ngasho ngafonela teacher wazizipho zonke uyokujayela ama class la engenxa kaJabulani Shandu eMatshana ne-admin yothisha bebengenayo sathi ngeke phela ingane ziphasa kahle nje kodwa ina-admin uthisha bakhona bana-admin bakwazi ukuthi babakhele namhlanje i-tournament yami iyakhula kakhulu mfowethu ngiyangiqamba manga nathi ngiyenza nge-27 kaJune into engicela kakhulu MJ usukuyenza nje lento ungabheki inzuzo kodwa ubheka kakhulu umphakathi nezingane zangakini onendawo yangakini ukuyiphakamisa ukuze yaziwe ezweni kakhulu mfethu uyabona nje uma ngikhuluma la omunye umuntu mina kuyisibusiso ukufika kwami la because ngiyawazi amandla emedia
lento le izobonakala wonke umuntu mhlambe ofisa ukuxhasa ngasho tournament yami ofisa ukwazi le matshani ukuthi develop usebona ithawo imatshani so kakhulu mfethu kubalekile ukuthi ungakhohlwa la usuka khona ngasho ngaphamba kunjani uNkulunkulu uma sokuphanyisa uNkulunkulu kodwa ungakhohlwa la usuka khona. So Jay, ake sibuyele kulena ke MC ke manje urealize nini ukuthi unane khona futhi lokuthi ube uMC because ngicabanga ukuthi uqashiwe indawo eziningi kumbala uSiphomba nathi Siphomba singcabanga uSiphomba from radio station yes. But ke ngicabanga uSiphomba uSipho wembawu it's a good thing small sad but no, it doesn't matter, it's fine. Usiphondaba, yeah. So ngibona ke last dance ngibona futhi drunken speak ngithi ngisuke drunken speak ngibona nasemcimbini eminingi urealize nini ukuthi uyakwazi ukushaya lento yoku MC because ngiyizwe nalezi zinto ezishoyo epinwe uyishaya nala ezinye izinto njenge entertainment kwenye kathi uthi uhlele kanje kufika into entertainment kahle kahle ingonkulunkulu ake ngiqale lapho khona izinto oyishoyo nawe ingabaza ukuthi bazoyijabulela abantu kodwa uma uzeshe stage uthi hayibo mangijabulani Shandu ematshani kunomshado ematshani samba kanje emasithana lo mdansi engudansayo angeke sidanse sonke sikhala siyaphambili njenge ambulance kwamnandi emhlabeni mangafa ngasibulala umuntu ogqoka ibhuku ebusuku uhlanya lona. So zonke lezi zinto uyicula seyiculwe icrowd ufonelwa abantu eshongekho la kuthiwa hayibo nakho kusho into zakho khona la aya ngikho kunabaculi abaningi no ngeke mention ushona phansi mawuthanda ziningi ngoma esezenziwa kakhulu ngaleyo nto leyo kodwa indiyaqala yakubona notiro nokisho ukhulekile yes awutiro kayenza futhi nganake futhi sasixoxile naye ngenhlahla ke futhi uTira uphinde wangifonela khona ingoma esiyenze sokuzophela inyanga wathi uthi eqeda ialbum yakhe efuna ngisho zona lezi zinto ezishe stage kakhulu sinengoma nje useke iprocess so lesi sikhandela ucash kakhulu nezinto eziningi mina ngizenzela uMC uMC once wangena stage umsebenzi lo you have to respect that umsebenzi hayi ukuthi ngishaya icrowd uyishaya icrowd uthi yenzeni akubalekile nakho konke laba abantu basobe bekhokha imali mabekhokha imali laba bantu khona abantu abeza lapha ku-entertainment ngey'nsizi zabo ethi athi ngiyokhipha lento la mama uthwena lapha estage awusawuhloniphi imic kwasho Linda Sibiya umuntu wangirecover uqala you won't believe ukuthi Linda Sibiya wangirecover ukuthi mina ngine-talent. I'm telling you yabo uLinda Sibiya ngasho ngamfonela manje ukube uLinda Sibiya usasebenza ngoKhozi ngabe kade ngangena ngoKhozi mina wayengifuna kabi ube nayo influence kabi kholelwa kumina kabi uLinda ethi ubhande lo ngibiza ubhande khona ibhande ngangigqoke elinye ibhande engajwayelekile kanti bangibiza uChobe ibhande yes so uLinda waba nekholelo enkulu kumina kakhulu ngokuthi namanje sexhumana but ngiyagarantela ukuthi ubusesekhozeni ngabe ngangena that's why nasokhozini nje uzandile ithemba kuba kahambile ukhona la khona ngaze ngihamba nje ngenza experience ukuthatha experience kuma local radio station kwakuyiNoThosi ngakithi ngaphindisela khona ukhozini ngamitha uzandile ithemba ukuthi ke phela kune process akuvele nje ungene kodwa nje ukhozini ayibo awungawali khona umntwana ngabe ngivusa abantu belele ngabe ngivusa nganenkinga nje emsazweni nje uNthemba oyimakethe lo oyishaya iqhiphanyana zicemthe nje wezentethe zamkholeka lezi zithi baba ngomema Khozi Mbembe sabe kamntaka Machazane uKhozi FM lahamba phambili ngithi njengamanje ngizofakela uKhuzani asiyephe but sisekhona leyo rate njalo second kuyangibona ngathi manje sekuyashare umbhobho like kuba depending ifana sengisho ukuthi kunzima uvela ukugijima uthi hayi lokabili but it's fine i-radio manje isisimple isinjengoba sixoxa se-radio but ungathumela I think sekuyikhathi manje ngithi manje si-approach April I think bowuthumela lapha khona uKhozi I think i-program manager khona uphela mase or uKhozi phela le metro kodwa khona phela mase kwi-metro ukhona uDetective siyabonga la khona ngayo futhi uyozama mlethe ukuthi ngizozama balaleli ngizozama through le ndoda le iyaziwa le ndoda kabi
So nje yaqhubeka ke ilife yakho because angifuni uqamba manga ngiyaye ngithathise mina okomuntu la eThekwini yabona amaguruza la eThekwini omduku wenisikhamisi entertainment amajita nje amaningi after umduku understand lento aqhamuka kuyena ukuthi awukwazi ukuvela uthi into ukuze eThekwini isinombi kanjani ungamtsheli umduku manje ngiyabuyela dad begiya kopakeni I think awuthi ngiyaziyo uDJ 15 no DJ Amen kakhulukazi Aminister kakhulukazi nawe understand bengicabanga nje ukushaya road trip ngiyakumpangeni ngiyakufonela mngani wami sizohlangana nasegarage awungeni kalula empangeni ukadlula kumthini shodawa kulo mzuzu khona enye event noma ngisho ukuthi yayizobani wala eThekwini eyenze empangeni ngeke ngisuke empangeni ngizokwenza event la eThekwini ngingenabo abantu baseThekwini kwilana automatically lo event yafail. Lo event yayenziwa angifuni ukuthi ngoba sokwambala umunye wathi mayenza le iphethe line up emhlaba kodwa yangaphumelela ngezathu sokuthi ama local artists wona akwazi ukutrendisa into ayawazi amakhona to khona ukuthi ibaba abantu abadinga lo mcimbi njengana leyo yabo so kumina angiyiboni ngilolozi ukuthi ngiyangena empangeni ngaphandle kwami kodwa mina ngiyahlonipha because osizoblose Lucky Kane ngize ngithi angiyangibhuqa madoda ofanele mayor wasempangeni akafethi kahle idlala sishuta sibike nje ukuthi la awona letibika ngale dlala kodwa that respect ngiyijabulele kakhulu ukusho ukuthi akekho abantu abangathatha amafoni abo befonele wena manguthi wenza kabe emphakathini ngiyijabulele lokho futhi uphinde wa-act usenzile futhi into eyiningi waphinde wa-acta wafail ngi-actile kakhulu ngi-acte kumzansi Magic nakhona ngifaka usiyaba ngathwala kunamafilimu angidlalayo lapha Who Made Me Pregnant lo Soul eMjazapeni angifelile ngisaqhubeka ukuthi angazi mina ngangena kanjani entertainment angithanda ukukhuluma kakhulu kuma social network ngami khona ezinye izinto kufanele ukuthi mhlawumbe angikwazi lezo zinto lezi kodwa ngibona ukuthi ngangena ngoNkulunkulu yazi khona abantu ngize ngikhuzwe bazi isikhathi ningi ukuthi when you act ngithi ngikhohliwe lento because akukho kumina futhi acting ayikho kumina ngongaka angazi ngenza audition nge-entertainment ngangena nje uthiwa Jabulani naye nakhuza naye iscript sakho funda ngafunda ngathi 1 2 1 2 ngashaya kodwa good nakwezayo nawa that's why bengifaka okwalandela all these films esengwenzile safuna ngishaya ama-part 2 akhona nje sikhuluma nomJ Jabulani Shandu eMatshani uJabulani Shandu eMatshani isibuko sakho sabhaka uJabulani Shandu eMatshani exactly got it right this time and then Jay uphinde futhi uzame futhi nasemculweni angathi ngilalela umsakazo omkhulu nje ngezwa ingoma yakho futhi kodwa ongabhela kancane le ngoma khona kuzayikhuphula khona ingoma engishaya noCevuze lethi sengikhumbula mama wami sengikhumbula baba wami kunzima ukunderstand kunzima ukunderstand mama ngishaya noCevuze lo kaMaskandi nakhona emculweni khona ezinye izinto ozenzayo kodwa unganaki ngikhumbula kahle DJ nangilo ibuko mana ngitshela lokho ungana Black Hole lo wethu lo okay umondli Ngcobo no Melon sasiqhatsha ku-event eyodwa eNkhandla kugcwele so becula mase ngithatha imic ngilingisela umondli into ade ecula so umondli uyangidonsa ke after sengihlele nje ngithi uyayidlalela uyangidonsa nje ayinafuna ku record mfethu hayo uzi voice yakho voice yami now angithatha ukuthi uyadlala kuthi kuhamba isikhathi ngithi sasila emhlanga kulento kaSolomlomo Tuesday sisukele no Shakes so isupportela amageng umondle engidonsa leceleni futhi nje ufuna ukwenza single ingoma yakho ngathi mangiyenza single A1 uDJ Sibu wabhala wathi nje qedelele lo album sizoyi supporta sidlale hayibo lapho abantu sebethi angenze album now whereas mina ngiziculela nje ingoma yabona lonto le hayi ngivele ngithi mina ngiyithanda ke challenge
ngiyenza album ngine-album ethi God engayenza ngesikhathi se-COVID la kungaphunywa endlini angithandi kube mina angikwazi ukuthi ngilokhu kuthiwa ngihlela ngenze lutho ngayi-studio ngithi ngikhipha busy hawu nangaphela yathanda ingoma iziyadlala nje ingoma zami ezothukwa enye eyesibili ingoma engidlalile ngicule noFaye lengane ecule you're my yesterday you're my tomorrow light up nayo impela iza kahle iyadlalwa nje iyadlala khona ke engizoyikhipha uFaye ngizomkhumula ngathi ngamanye ibhubhe ngamanye shoni ngamanye ibhubhe shalo professor exactly ngacula naye so kuyimanje ngisalindeke because khona ingoma engenza noDera but angifuni umxina ngoba kuyona yami yakhe yabo so bengafuni ukuthi mayikhipha nami ngikhiphe yami yabo so ngisalinde ekhiphe yena then masikhiphe yami futhi for your respect. Yes, for respect yakhe. Nje phela siyajabula ukuthi sivakashele nje namhlanje e-studio siyazi ukuthi be uphakamisa iflag lempangeni kakhulu ngiphakamisa kakhulu impangeni ngiyathokoza nje kakhulu ukubalana ikakhulukazi bengifisa nje ukuthi makunamandla phela ngikwenza sure ukuthi i-podcast affirmation iba khona kwiJabulani Shandu Umphathi tournament sports against crime. Ngibonga kakhulu futhi ngihlale ngabonga last year kade kunamaphoyisa e-district not nje amaphoyisa asempangeni kuphela ngibonge kakhulu abaphathi basempangeni nawe e-district ngendlela abangenza la khona umcimbi wamalo bathi nje siyawadinga ama-event anje wa-support and bangasho nje ngomlomo kweze district yamaphoyisa izodlala ukuthi asikhombise emphakathi ukuthi amaphoyisa awayizitho nomphakathi kodwa siliswana nokugebengu sivikela imndeni yabo uyayizwa lonto le so bekunamaphoyisa nakulokhu ngizobe kunamaphoyisa e-district iKing Cetshwa district team kwiJabulani Shandu Umphathi tournament MC Tshata iyafika kakhulu yasupporta ngibonga kakhulu nomuntu benza shongo sihambenza i-tournament yami noma ezethule nje alala umoya khulalo ngokuphumula uIvan Hlophe Hlophe benza sure ukuthi bakhona uzofunga ukuthi yakhe le tournament beyisupport ngendlela esimangaliso because silona ama drugs entsheni silona iGBV zonke lezi zinto lezi akubothisha abazozenza lezi zinto kune space la ingane ekhaya la engwaqeni awuyazi yenzani nawe ekhaya mayisuka ekhaya esikoleni kune space la so masishumayela lezi zinto siyithina sesayidini zisazi ingane sivela ku TV sizwakala kuma radio zizwa kangcono kwenye inkathi more than uthisha lo uyifundisayo more than umzali ekhaya because kwenye inkathi abanye abazali ababayitreat ingane zabo ngobuzali kuba kanti ingane ngesabethu kanjalo la inabazali abasha lemgwaqeni so silwela lelo gebeke siyazama so nje ngiyagcizelela ukuthi boy artist fellow isiqiniseko sokuthi awe align nama political parties lawa khona o nabantu abathize wena usebenzela wonke umuntu uyabona mfowethu mawe artist uyinkatha uyi-ANC uyi-MK uyikho konke awebayange action SA hawu ngiyambona uzwakele futhi khona kwi TikTok angiyaxolisa uzwakele ngiyaxolisa ngicela bombani uzwakele action SA sengisho kahle manje zwakele ngiyaxolisa kakhulu lapho khona ngiyayibala mfowethu kakhulu ngiyakubona na TikTok and futhi siyafollowana kwenza ngiphutha nje usizokhosa nje senqatha nawe kodwa nje mina ngiyakuhlonipha nomsebenzi wakho ngitshele ngicabanga ukuthi sesengasemaphethweni awumbekele la indaba zakho ke manje ipersonal usushadile usuthathile ukhona umndeni ihlala kumndeni kwenzakala bayibuze kanakade sisi kodwa sizwe yini khona into engayifunda ngangazama okay kwaba nenkingi kanjani ngangazama ukuba nomuntu wami oqondile ngizama ukwenza zonke izinto kwase kuba nenkingi so ngase ngifunda lento wachithi umuntu wakho nonke ngisho direct ukwenzakalani khona into engayifunda kahle sizwe akenza kanjalo njalo so ke khona into engayifunda sizwe lo mbuzo obuzayo ukuthi into ekuthiwa umshado yakhulekela sengakufunda lokho ungashadi ngoba ubona usizwe seshadile
ungashadi futhi ngoba ubona ubani eseshadile kanti nawe uthandazela umshado wakho khona abantu abashada ethi hey ungashadi futhi ukushadela ukuchoma because most yabantu bangabangani bami abashada ba divorce most yabo exactly like uba akahle bethu so ngayibuka lento le kahle umshado ukuthi hey ngishadile mina abafana aqobana inyanga hey it's not all about that it's all about ukuthi wakha ifamily yakho njengamanje mangukuthi ubohamba kuze kuse kuyashintsha lokho usunomndeni ufuna ukwazi lokho yabo so kwenye inkathi siyalobola kanti sesemdlalweni too much kwenye inkathi esikhathi esiningi thina abantu besilisa yabo so shada wazi ukuthi mangukuthi kade ubuye ngo12 hayi no mangukuthi ubuye ngo12 kodwa urekothile kunesidingo ngempela ubuye ngo12 hayi ukuthi uyabuya nje for ama friends because ama friend azokufaka ehlathini sometimes yabo so izinto njani kodwa ngisemalungise although ngeke ngutshele kumuntu engithandana ngokusebenza kumasipala angifuni igama lakhe lokho lazeke ngoba usebenza umsebenzi osensitive lo bambisene naye manje noma lo bambisene naye njengamanje okay wenza umsebenzi osensitive kakhulu lapha kumasipala angangusho igama lamasipala so sabambisene kahle ikhona inqubela phambili kodwa mase qede yonke into ngiyamthandazela kakhulu mfethu ukuthi lento icaca let me tell you something plus if uphila ngokuhleva kulomhlaba ngekwendawo mina usayishaya isifuba usengana kakhulu ayikhali ishaya isifuba la whatever uNkulunkulu akusize ngakho ukuthi uphumelele kukho boNkulunkulu masungaphakama mase ukuthi lakho okunakho oncane hamba uyokutshala kwi-youth esakhula ngikhuluma nje i-tournament yami inama scouts whereby abadlali bethathu bezwa kumathima amakhulu bezotry inhlahla all that ngikwenza ngani na ngoba nami ngangidlala ibhola ngidlala nje ngingathi ngidlalelana so italent enawo liyaphilisa kunomuntu odlala ibhola manje ohola 500,000 ngetalent ongenza ukuthi akekho good esikoleni so kubalekile ukuthi ke athina sesiphambili esazi ukuthi kululu khona umuntu othi ngamthola kanjani Sizo Blouse ngithi mina Sizo Blouse umngani wami so uSizo Blouse umngani wami ngamsebenzela ukuthi ngiyathakatha ngaye ngithimba abantu angithabenza ngoSizo Blouse ukuthi esize labantu abaphasi ukuze bephaka mina ngiyakuzwa nje but awuyiphendulanga ukuthi ngalomuntu so uyimisela ukuthi umthatha kakhulu ngizomela nje mase ngithi no phumela emdlalweni ikhona ingcozi ekhona noma ngisho jama ngidala ingcosi yamaqala mfethu yenziwa unyaka wokugcina Eversit lo usemncane mtshela yabona ukuthi usemncane kwaba yinkinga ngidala kade ngina kube neyinkinga nje zophuza uludakayo kodwa usemncane siyapick up ukuthi usemncane hayi ngidala no umtshela ngifuna ukuyithola futhi indlela yakho ubone ischedule sakho sebhizi umuntu akumpangeni odlula eThekwini ngicabanga ukuthi ihambisana nokuba amatasa nje ukuthi uyithola usula eThekwini ngifuna ukwazi ukuthi if we relaxele mhlambe naye uGotiza lo usebenza kwamasipala nilalela muphi umculo nje ngaphandle kwakho hayi uyazi ke mina manginami angithanda ukudlala into enami phakathi angifuni lokho ngiyabonga ngiyaveta kabi nje le angifuni wami mina ngithanda ngisimple mina kakhulu ngithanda ukuthi thina Zoom usibari wami lo vethe ngithanda start fethu ne afropop ke kodwa kumaskandi sengize ngangena kumaskandi kanjani na ngangakithi isikhathi esiningi manguthiwa usebenza noma yipi event ngeke umshiye umaskandi ngaphandle yabo hayi kwenye athi ngichazayo ngithi ngicabanga ukuthi safari iphushe ke owangempela futhi ngakujabulela ungene eyintweni engasaphinde ayimeme uthize la ethi ucevuzile ucevuzile ngisebenzene kakhulu uyabona amakhuluma ngelanga bayokusho lokho uyabona amakhuluma ngoKhuzani angisho uKhuzani lo uKhuzani ngimkhumbula mina mhlambe 9 years back kuma road shows bengisebenza kakhulu lapha esihamba ngingakadumi kanje kodwa nje ngisebenza kakhulu Khuzani kodwa ukuthi futhi bonke labantu shema bakhohlwa
ukuthi abubasebenzisa ocevuzile oqhoshe lokade esikoleni naye kade phela sebenze kakhulu ama-artist ngisebenze naye kakhulu ucevuzile ngaba ukuthi ngisebenze kakhulu naye nje nginengoma enginayo engicula naye noCevuzile le kade ngicula noCevuzile umnyusela isingi bombona yes ngicula naye uCevuzile so ebholeni ukhona ebholeni engiyazi wakhuluma waqeda kodwa uthe ungana gophu ubani balomthetho lo uZulu big Zulu wavela wangambali but it's fine use understand na relationship anayo now kakhulu fanele understand akuncengwane la singamadoda MJ so in terms of isoccer umuntu othanda siphi sports ayengayikulithi kwisoccer isoccer ngoba ngenze Jabulani Shandu noma uthanda hockey ngithanda isoccer impela ibhola ngidlala nasekoleni nje bengidlala kakhulu and ngisupport le team le shawa kakhulu kuyimanje Chiefs same here support Chiefs nje ngibambile kwiKaizer Chiefs nje ayamangudlu kodwa nje kunzima hayi siyashawa kunjalo kodwa ngisupport iChiefs Kaizer Chiefs kodwa bafana ishintshile ngibonile bafana sithola ibronze so ayikho into engashintsha iKaizer Chiefs nje izoshintsha nayo yes but mthe sibona kakhulu ukuthi sivakashele mfethu not unless khona ufuna ukulithumela elokugcina engalithumela ukugcina nje lokuthi akunene mfana phela wena ukini uhlala ngakini ukino wasenceleni ubafo lo ninonke ngalapho usenceleni mina usenceleni lendawo la ungakubadlamini ngabadlamini lapho kengcana khona ngocela kakhulu ungeneke la mina ngisematshana kule ndawo le yamakholo yokuthula mase ukuthi ke ngibonga kakhulu Shame kwi-podcast ngiyabonga kakhulu mina kahle hle kufanele ngibonge yo ni professional Shame ngicela nikhiphe kanje i-standard same Shame umukele egithini hayibo lapho nami ngoRamaphosa namhlanje hayibo lezi ngenza lana samazi izingxesha amazi ngena ngiyabonga kakhulu ngiyethoba ngiyabonga kakhulu don't you dare do what I wouldn't do if you do it please take pictures scene 7